Sigari zanto da right. Impumalanga intshwalanga eningizimu sanibingelela. Sabelele ngumanyazi imidunga amanzi ukhasikhazi ukuba siyakwesula umqondo futhi fika intshatsha iphumsele engishanga semncane. Ngeke sangilokotha bafowethu kudala yagcinana esithemba ukuthi nisaphila nathi sikhona. Namhlanje bafowethu siniphethele uDokotela uSilongozi lo nibonile eqani kwevideo nibuka emgilingwane. Esingazi nathi umgilingwane nini kodwa ke uDokotela obukhona nangu uzoyiphendulela. Dokotela uyaphila. Ngibingelele iningizimu Afrika yonke nabalandeli bemidolombe emida. Yebo siyaphila nani ngiyathemba ukuthi niyaphila abalandeli. Siyabonga Dokotela. Dokotela sikufica ubhizi la umatasa. Sibe sesibone emgilingwane la angazi noma ufunza noma uphakela noma uphuzitha noma ukwenziwani. Besenzani lapha Dokotela? Oh kahle kahle lapha ngoba senze kanje besiphakamisa amandla lapha siphakamisa amandla phezulu kwawo lamadoda la mabili lamadoda siwanikeza amandla ukuthi aqhubeke enze umsebenzi wawo. Right. So Dokotela ngokuthi besiphakamisa amandla lapha. Okusho ukuthi ke okay fine siyakubona ukuphakamisa amandla. Ngifuna ukuza ukuthi lo hlobo leinkonko kuphela kwazi ukwenza lokho noma sikwenza isilwane singasebenzisi ukwenza lento ukuphakamisa amandla. Hayi kukhona okunye okungasebenza kodwa mina indlela engifunde ngayo yiyo le ayilusana indlela esifunda ngazo ayifani. Ngaba zikhona ezinye izindlela ekwenziwa ngazo nami engingazazi. Okusho ukuthi le yokuthi kwamandla aphakamiswa ngomuntu ayikho. Angizukuphawula kulokho ukuthi ukhuluma into ephakamiswa ngomuntu ngoba angaze ngibone ukuthi umuntu ephakayo into ephakamiswa ngomuntu hayi angikwazi lokho. Right. So Dokotela kunabantu abanamabhizinisi labazamayo abanamabhizinisi amabhizinisi abo ahambi kahle omunye ufuna umsebenzi akawutholi siyakwazi ukumleleza emphakamisela amandla naye. Asiqaleni la lento into businessman umuntu mase usebenza ngabantu anama customer unamathenda unani ufuna ukulokusana izinto zabo lezi uma ukuthi wena uthi ufuna umsebenzi awukwazi ukuyithola lento ovela kusho uvela unebhadi fanele uyoqala phansi kunegaba negaba zakhona okufanele udlule kuzo ukuze ufike lapha. Sithi ke ushuthi sithi le abantu abafuna umsebenzi sorry abanebhizinisi leli uma uyisebenza uyakwazi ukufika ukuthi uphakamisela amandla ngalendlela. Ya uma usukuyisebenza uyakwazi ukuthola lukusana uyinyanga uyakwazi ufike uze kimi ngikwenzele qhubeka usebenze ukwazi ukulekelela lapha. Right. Mbukele ekhaya ngithi mina musukubhayiza usuzwele ukuthi uma uyisebenza unebhizinisi uyinyanga uyisangoma umthakathi uyini. As long as unento efaka imali uyisebenza wena
udokotela ekuphakamisela manje. Dokotela, umuntu uyakufuna ukuthola kanjani? Ngiyatholakala enambeni yami yocingo ethi 0799961760 0799961760. Udokotela ukuphi nendawo lakho? Okwamanje ngisasobanjeni ngixoleka kakhulu banjeni endaweni yasemthunzini kodwa nasembazwane ngiyatholakala. Right. South Africa nizwele ukuthi udokotela usendaweni yasemthunzini obanje inamba yakhe nayo iscreen niyayibona lapha phansi. Ngithatheni yamsana ukubhayiza nizwe udokotela nangu senilethelena kodwa ke udokotela ngoba ubhizi singambambezeli. Udokotela lokugcina kubantu bese sami. Hayi ngithi mina umuntu nje onenkinga angethembe ayithembe nalento engiyiphethe uzobona umehluko aqhubeka avuka aphile. Right. South Africa ke udokotela bese naye uDr uSilongosi nimbone nani enze imanga eqeleni kwevideo ephakamisa amandla ephakamisa nezinto zakhe. Ngingamusa ukuhlala